Hey dog, konje wathi uyikhiyele ngane le yohlezi uhamba nayo? Yona ipicture dog. Le dark mfethu le net red. Oh, Mandis. Yeah, ngiyamkhiya uMandisi. Ukuthi wasembuza mfethu nama out. Hayi uyakuphika mfethu uthi ngiyathandana. Uphika nini? Hey mfethu. Izolo buka. Kanina nisweni imbuzelana? Just nje. Justin. Bese ixoxela. Well, vele kunina ngeke azavuka ukuthi yakhiyana. Cause into yethu siyishaya under carpet. Mthandeni, yini lesishaya under carpet? Cela ukhiye. Eh? Cela ukhiye. Oh, no yalawo. Hayi, eThekwini.